Right, another episode nayo encanyana isiqeshana nje sithile somsebenzana kufanele siwazi. Lona kodwa ubizwa ngokuthi it's a rounding off the whole numbers. We are rounding off to the nearest. Siyayisondezela. Sinikeza ama values esiwacabangelayo ukuthi cishe kuba le number. So ke nakhona kwi process of rounding off, we are rounding off to the nearest number. Bayasho ukuthi lento yokusondezela kubani? Sondezela ku5, sondezela ku10, sondezela ku100, sondezela ku1000 and so on and so on and so on. Kodwa for thina at grade 7 level sizohamba size sifike ukusondezela kwethu kufike kuphi ku1000. Ukuyisondezela eduze inumber kusho lokhu kusho yona process of rounding off to the nearest. Kodwa ngesikhathi wenza leyo nto you only consider numbers from 5 up. Ukusondezela wena uqikelela nje ukuthi ayikho inumber engaphansi ka5 oyisebenzisayo. Ngenye indlela u4 no3 no2 no1 no0 kayisebenzi, esikhundleni sazo ziyafa kube not. Then uma ikhona inumber ewu5 kuya phezulu uyayishintsha leyo number ibe u1. Mawusuyishintshile yaba u1 busu uyayi-add, uyayihlanganisa kweseduze kwayo to the nearest. Qaphela inumber zakho kusukela ku5 kuya phezulu ziyashintsha zibe u1 bese uyayihlanganisa noma uyawuhlanganisa lo 1 noma uyayihlanganisa leyo number neyilandelayo. Wena ke you will discard all the less numbers. Inumber nje ezincane kuno5 4 3 2 1 no 0 you discard them, meaning ziyaphenduka zonke lezi number zibe not mawusuwenze leyo nto wena. Okay, ake sibuke isibonelo sale ngxoxo. Ucabanga ke njalo lama note noma lombhalo ofingqiwo la ngenzela wena ukuthi ufunde uzwe ukuthi kuthiwani makuthiwa you are rounding off. Ake start inumber inumber ewuba inumber ewuba let us say inumber ewu12. Inumber ewu12 12 bese kuthiwa u12 njenge number i-round off bese kuthiwa to the nearest bese kuthiwa 10 to the nearest 10. Le number to the nearest 10 ngaso sonke isikhathi wena mawu-round offa ubuka le number yokugcina. Le number yokugcina uma ingaphansi ka5 uyayikhohlwa indaba yayo bese lo 12 aphenduke abe u1 lo ngoba uyakhohlwa yilo bese ijika yena ebe u0 to the nearest 10. Noma ngabe le number wena uyisake ku nearest 20 ngeke ifike ku nearest 20 ngoba le number lela ingaphansi kuka5. Ake sithi le number la beku1 bese kuba u5 ibizwa ubani ke le? Sithe uconsider inumber
5 ziyaphezulu kusho ukuthi lo sizomsebenza lo siyamshintsha change them to 1 uzoba u1 lo bese sim-add to the nearest mayese u1 lo sizothatha lo 1 ke siuhlanganise nalo 1 bese kuphuma bani u2 la akusasele lutho ke ngoba sesimshintshile lo waba u1 sawu-add la waba u2 kwase kuphuma u20 therefore u15 to the nearest 20 u15 to the nearest tens uba u20 because le number yesibili njalo imele ama tens le yokuqala imele ama units le yokuqala imele ama units le yesibili imele ama tens so sibuka le emele ama units uma iu5 bese siyayithatha siyijike be 1 lo 1 sesu-add kuma tens kusho ukuthi besine 10 vele mase sifika nenye 10 azoba u2 ama tens ake ngiphinde ngithathe enye number uma bengino 19 u19 ubezoba ubani sibuka le number imela ama units le imela ama tens right le ingaphezulu ka5 consider 5 and up le ingaphezulu ka5 njoba ingaphezulu ka5 ke kusho ukuthi sizoyisebenza sizoyijika change to 1 isizoba u1 le number bese sithatha lo 1 su-add nalo 1 bese kuphuma bani u2 ngoba lena ke sesiyishintshile yaba u1 sawuthatha sawu-add la sekusele bani u0 uzothi ke omunye umntwana ngabe u15 njengoba ejika eba u20 no19 ejika eba u20 ngabe u15 no19 bayalingana yini kanti na cha abalingani kodwa to the nearest 10 bacishe balingane noma bayalingana babukeka belingana to the nearest tens yini kanti ebalulekile la kubalulekile ukuthi ngazi iposition nenumber okuthiwa angiyise kuyo ukuthi uposition bani lo umele ama tens kusho ukuthi mina ngino 1 10 oyedwa lo mayijike eba u1 ngisuke ngizowu-add la kusho ukuthi sengino 10 abangaki ababili ingakho ke qhamuka bani u20 lo umele ama tens lo la u5 lo ngino 10 o1 oyedwa u10 ku15 bese ngiba no5 kodwa lo 5 uyajika be1 bese ngiu-add kulo 1 kusho ukuthi sengino 10 abangaki ababili anti siyayibona leyo nto o10 ababili ke bawu20 o10 ababili bawu20 ake siqhubeke nayo njalo to the nearest uma senza to the nearest njengamanje ngifuna sisuke einambeni ezimbili siye einambeni cishe engizothi zibe 3 uma ngabe ngino 98 uzoshintsha abe ubani ke u98 yena na u98 uzoshintsha abe ubani khumbula le imela ama tens kusho ukuthi mina ngino 10 abangaki abawu9 9 tens ayisayibona lo 90 bese lo ngoba umela ama unit futhi ungaphezulu ka5 uzoshintsha ke abe u1 bese ngiu-add kule number emela ama tens bese kusala u0 lapha mangi-add le number na kanjani ngizothola u100 okusho ukuthi 98 to the nearest 100
u98 inamba esondele ku100. Anti siyayibona leyo nto, inamba esondele ku100. Yilento eshiwo. Ake sibuke siphinde sibuke enye futhi. Uma ngabe ngizokunikeza le elandelayo, ngizokunikeza u67, uzoshintsha ku67 abe ubani to the nearest. Ngabe uyaba yini u-nearest 100 yena na? Asibuke le imela ama-10s, kusho ukuthi ngino-10 aba u6, u60 lowo. Kodwa le izoshintsha ibe u1, le izoshintsha ibe u1 bese ngiyi-add la njengo10 oyedwa. Aba u60 no10 oyedwa sengino10 abangaki? Aba u70. Kusho ukuthi le to the nearest 10s izoba ubani? 70. Ake siphinde sibuke enye futhi. To the nearest. Now uyayibona isondele ko70 le number, isondele ko70. Ake siphinde sibuke enye elandelayo. Uma ngabe bengino 58, wona kuzoba ubani u58? Le imela ama-10s, kusho ukuthi mina ngino10 abangaki? Aba u5, o10 aba u5 u50. Angithi le emela ama-units iyona engidila nayo, izoshintsha ibe u1 bese ngu-adda la u1. Kusho ukuthi ngi-adde omunye u10, sebeba ngaki ko10 bami? Sebe u60. Now uyayibona vele le number ukuthi u58 to the nearest usondela ko60, u60 to the nearest usondela ko70, u90 to the nearest usondela ko100. Anti siyakubona masikhuluma ngokusondela to the nearest ukuthi sisuke sisho uthini. Ake siphinde sibuke enye futhi sibone ukuthi kwenzakala ini. Uma ngabe ngikunikeza u30, kanti u30 to the nearest uzoba ubani? U30 to the le imele o10 kodwa o10 bambangaki? Ba u3, kusho ukuthi u30 lo. La awukho 10, kusho ukuthi u0 engizoku-adda la. Mangi add u0 ngizohlala nobani? No30. Kusho ukuthi le ayizuguquka to the nearest 10s iwo30. Anti yabo? Ngisho ngingaya kule elandelayo. Uma ngizoba no33, kanti u33 wona usondela kubani? Le imele o10, o10 bangaki? Ba u3, kusho ukuthi ngino30. Le number le ngoba ingaphansi ka5, uzwe kahle, ngoba incane kuno5 le number, ngiyayidiscarda ngenye indlela izoba u0. Ngifaka u0 la nala bese ngiya-adda ngiphume nobani? No30. Kusho ukuthi u33 uyafana no30, useduze ka30, awuqhelile u33 ku30. Anti siyabona leyo, awuyile phambili. Inamba eya phambili yilena eziqale isuke ku35, ngoba le imele o10 aba u3, le uyishintshe be u1 kusuyi-adda la ngenye indlela u-add u10 oyedwa bese uqhamuka no10 aba u4. Kusho ukuthi le u35 usuphikelele ko40, kodwa yonke into encane kuno5 ibuyele emuva ko30. Athi siyayibona leyo. Masikhuluma nge the nearest 10s and nearest 100. Ake sibukeke i-nearest sisebenzisa inamba ezinkulu. Uma ngizokunikeza u350, u350 kanti usondela kubani wona? Uma bethi angenze u350,
to the nearest 1000. Ngeke bethu 350 angwenze ku100 ngoba wona vele usumkhulu kuno 100. Uyisondeza kanjani inamba enkulu kwencane ngoba encane sondela kwenkulu. Athi siyayizwa lento engiyishoyo. So le nearest yayo iya phambili. La nginama hundreds awu3. Le number u0 le u1 bese ngu-edala lo 1 bese la endaweni yayo ngifaka u-0 kusho ukuthi njengamanje nginobani no400 iya phambili inamba. Athi siyabona 350 ngenxa yalo 5 lo 350 sithi usondele ko 400 ngenxa yalo 5. Ake sibuke okunye futhi. Uma ngabe ngizokunikeza 798 kanti usondele kuba lo umele 7 o100, right? Ngenxa yokuthi wena umkhulu kuno5 uzojika ube u1 endaweni yakho bese kusala u0. Lo 1 ngu-ede la kuphuma u10. Makuphuma u10 la ngizobhala u0 la no1 la bese ngithi khumbula ekuqaleni sike sawenza u98 wasondela ku100 angithi sivele sino 700 thina sesinobanike no800 kusho le number iyasondela ku800 isondele ku800. Athi yabo bayasho uma usondezela kuma 10s uzala, mawusondezela kuma hundreds uzala, mawusondezela kuma hundreds usuke uzoyishintsha zombili lezi, mawusondezela kuma 10s le isuke izoshintsha le. Siyayibona? Ake siqhubeke kancane nale process yokusondezela sibalo sokugcina. Uma ngabe ngikunikeza le number elandelayo 999 kanti u999 yena usondela kubani? Cabanga ukuthi uyawubona ukuthi usondela kubani. La ngino lo 9 umele ama hundreds kusho ukuthi ngino 900. Asibuyeke size la lo uyajika ngoba ungaphezulu ka5 uyajika be u1 endaweni yakhe kusala u0. Lo 1 ngu-ede nalo kuphuma u10 bese ngibhala u10 la. Mase ngi-eda lezi zinto kuphume u1000. Kusho ukuthi u999 useduze noma uphikelele ko1000. Athi siyayibona le nto. Zonke ke lezi number lezi la as long as kukhona inamba la nala esukela ku5 kuya phezulu lento izosondela la. Kodwa la uma ngabe sekukhona le number engizokukhombisa yona 934 ngino 900 ngino 9 omelo 100 which is 900. U4 mncane kuno5 ngiyakhohlwa uyena endaweni yakhe ngifaka u0. U3 mncane kuno5 ngiyakhohlwa uyena endaweni yakhe ngifake u0 bese ngi-eda lezi inamba. Mawu-eda la u0 edela u0 busuwehlisa u9 kusho ukuthi u934 kunoba uye ko1000 ubuyele emuva ko900. Why? Ngenxa yokuthi lezi inamba zombili zinjani zincane kuno5. Ake sibuke lezi inamba zombili uma bezingashintsha
zibe yilokho engizokukhombisa khona 945 uzoba ubani u945 lo umela ama 900s nawo ama 900s lo uzoba u1 endaweni yakhe ngifaka unot ezela afika be u5 mayese u5 aphinda be u1 ngifaka unot endaweni yakhe u1 ngulethe la yabona ukuthi leya number leya iyasondela kubani ku 1000 ku 1000 ngenxa yokuthi le ingaphezulu iu5 nangaphezulu kodwa lo 1 uphinda ujikele uyenza u5 nangaphezulu bese lo 5 futhi ajike be u1 ezojika le ingabi saba u9 kodwa ibe u10. So this is this number 945 comes closer to 1000. So that is a process of rounding off. Asi summarize round off number usukusondezela eduze kwaleyo number basuke beyifunile ngaleso sikhathi bangathi ama units tens hundreds and thousand usondezele eduze kwalapho mawusondezela ubheka kuphela uqala ngakwa right wakho ubheka kuphela inamba esekugcineni maleyo namba esekugcineni u5 nangaphezulu u9 right uyayijika be 1 uyi-add kule uyijika be 1 uyi-add kule njalo uma ingu5 nangaphezulu uma ingu5 na ingaphansi kuka5 4 3 2 1 you discard uyakhohlwa izona endaweni yazo ufake or not. Cabanga ukuthi ubonile ukuthi si round offer kanjani to the nearest.